Ngibingelela ngiphinde nginamukele emakhaya TV. Ukhulumayo Sithembisa umfana wangobese phansi le enquthu kwaHluphiza isigodi. Bafethu okwanamhlanje kuhlukile. Njengoba ngake ngachaza ukuthi imakhaya TV seyinhlelweni yokuthi i-accommodate wonke umuntu ophilayo kulomhlaba. Namhlanje ngize nge-entertainment. Njengoba sazi ukuthi la emakhaya singabantu bakwaZulu, singabakwaZulu Natal and siyithandela umaskandi. Cha ngithi nami ngiwumshana nje wala ekhaya angizophawula komzala nabafowethu. Ke sixoxe siyigenge nje le trendayo kulezi insuku ngapha kumaskandi. Ngendaba ye-mother of all phakathi kukaLimithi noMenzi. Bafowethu mina njengomshana ngithi komzala nabafowethu nodadewethu nawo wonke umuntu esilandela nawo umaskandi ngiyaphoxeka mangibuka izinto ezikanje. Umaskandi bususezingeni la ade sikwi-national level. Umaskandi usakakwaba kwi-level la kwakuyi umculo wase-KZN, umculo waseNatali olalelwa amaZulu, nakhona amanye amaZulu engawulaleli mayolalela ethi uyiqaba uyibhinca ekubika izici. Kodwa umaskandi bususezingeni la ade overtake wonke umculo e-KZN. Futhi hayi ukuthi ngathi ngikhuluma into endala namanje umaskandi la e-KZN uqhwakele. E-South Africa sesinga-debate-ke namapiano. Kodwa la e-KZN umaskandi is the best. So bafethu indaba iyakhula-ke iyenzeka kuma-social media ngenxa ye-mother of all la okuwina khona i-Quantum. Sambona uGatsheni waluwina ngonyaka odlule kwamnandi nonyaka engicathiwa uyimpumelelo enkulu kakhulu kuGatsheni. Waze wawina i-Quantum sekungelakhe ngo-official manje. Uzobe ngezwe kuthiwa uzoli-handover eselinika omunye manje ozolwina nge-5 April ngomcimbi. So bafethu le mother ngiyibona ngazi noma ngizothi abaculi noma ngizothi yithi abalandeli esiyenze kwangathi kukhompyutha abantu ababili. Kanti ngokwabahleli bomcimbi ngicathi babethe bawu-50 abantu abangenelayo kwaphuma ama-list. Njengamanje khona i-list enabantu abawu-40. Ukuthi uLimithi unumber 1, uMenzi unumber 2, uSolwazi unumber 3. Kube Amawele kaMatshawe number 4, Inkosi Amagcokama, uLagxapha, uSmino futhi abezimnika uDuma kahle etc uzofika kuMrozi number 40. Kodwa njengamanje kungani siyithatha lento siyenze ibe uLimithi versus uMenzi? Ngoba ngicathi kusasela amaviki awu4 noma u3 ukuze sifike osukwini lomcimbi. Nokukuningi okungenzeka bafethu. If uyakhumbula i-mother of all last year uSolwazi uthi waqhamuka sekuvalwa amehlo wacishwa umgudluza uGatsheni. Namanje uSolwazi ukhona and asikaze simuzwe ecomplaina ngokwenzelelwa. Bafethu i-competition ukuthi omunye udlala kanjani kuze awine, nawe fanele ukubheka ukuthi udlala kanjani. Sinenkinga eSouth Africa ye-Sundowns eshaya kwasana emathimini. Abanye bayacomplaina bathi iSundowns idlalisa imali ithenga abadlali bako South America bako Brazil. Kodwa iqiniso lithi nabo la amanye amathimi engakwenza lokho. Awukwazi ukukhomplayina ngomuntu okushaya ngendlela nawe ade ungakwenza. So isifiso sami ukuthi inqumo eseyithathwe uMenzi neseyithathwe uLimithi engathi bengayihoxisa. Simbonile uMenzi enza u-live noMgibe esho ukuthi vele yena lento yama-competition ngathi uthanda ukuhoxa. NoLimithi wenza u-live wathi i-competition yokugcina le ekuyo. Elami lithi-ke abahoxise iy'nqumo ngaliphi na. La emculweni awuhlezi ushisa bafethu. Siyeza isikhathi sokuthi izinga mhlampe lehle. Hayi ngoba wena usubheda kodwa ngenxa sikhona abafethu abafikile abanakeke kangcono kunayo. Njengamanje uLimithi noMenzi bayinto ephezulu ekhekheni kumaskandi. Sigabe ngabo kumaskandi, siqhosha ngabo, amagama afika aqala olimini masikhuluma ngabaculi bamaskandi. And leli bekuyithuba elihle lokuthi beyikhangise njengama-brand abo. Because ukuwina iQuantum akusinto encane. Yebo bakhona kulo. Kodwa ukuwina kwakhe iQuantum bekungakuvulela
amathuba ukuthi mhlawumbe ngonyaka ozayo uToyota ethi wal-advertise kamnandi le Quantum walwina kwiMADA. Ake sikunike naye Legend 55 uhambe ngawo siku-endorse ngayo sikunike imali sikunike upetrol usi-endozele nayo imoto yethu. Ngenxa yokuthi nina wawina leya competition. Bafethu kumaskandi kwaba khona ama-competition ayidlala ngabantu. La kuvotwe abaculi bengathola imali bethola indondo engabaniki imali. Kodwa iQuantum into available esiyibona sonke ngisho ngathiwa abantu bavotile ngeke abantu bethi savotela amahala abahleli bomcimbi badla imali yethu. Singeke sikubalekele futhi ukuhlela umcimbi is a business idea. Ibhizinisi ifanele ibe ne-profit, ifanele kube nama-transaction. Kodwa ekugcineni if ibhizinisi lithi liyabhatha ukuthuthukisa abaculi, sambona uGatsheni elwini iQuantum. Nakulonyaka sizombona uzolwina iQuantum noma ngabe ubani lo ozolwina ngoba nonjengoba usengaqhamuka sekuvalwa amehlo niyamazi ukuthi usakwenzani kwikhuphukane zakho. Lo ozolwina mina ngicathi usuke eyibeka amathubeni amahle njenge-brand. Njengamanje kuza ukhetho next year elingabasebenzela abanye abangawina la begigile mase kuza ama-rally nani. Ngenxa yokuthi wena wawina lela Quantum, wonke umuntu uzothi ubani owina iQuantum uLimit, ubani owina iQuantum uMenzi, ubani owina iQuantum uSicebi. So lesinqumo sabo abafowethu sokuthi bethi bayahoxa kweminye imincintiswano mina bafethu bengifisa ngathi ningasibukisisa nisibuyekeze. Nisibuke ngempela ngeso lokhozi. Ngizokwenzela isibonelo nje khona abaculi abakhulu abanjengo Big Zulu, abanjengo Tira, abanjengo Casper. Labo baculi namanje basasebenza nama-brand. uBig Zulu nje usasebenza noToyota, khona iQuantum leli ahamba ngalelisha libhala uBig Zulu noTira. oCasper uyabathola emncintiswaneni yako Play, Power Play, Energy Drink. Basadila ngama-sponsor, basadila ngama-partnership. Baseyama-influencer nabo, basaqashwa amanye amakhampani ukuthi bepromote ama-brand abo. Omunye uzothi wena Sithembiso vele uyahlanya. Ihlanganaphi ukuba ne-endorsement nenye ne-brand nomncintiswane lo owumculi lo kaMaskandi. Kwi-matter of all ngicathi bakhona abaxhasi. Labo baxhasi abanye ugovernment, abanye ama-private company. Because asazi mhlawumbe noToyota uxhasile ngaleli Quantum. Mangithi mina ngusithembiso ngiyaphuma emncintiswaneni njengoba mina ngipartnership no-EasyBet. EasyBet is the best bafethu nibheje ngo-EasyBet. Uyeke ukuyobamba ulayini lapha. Ubamba ulayini omude uyobheja ekubeni unefoni e-smartphone kanje ungapartnerisha ungasebenzisi i-app yakwa-EasyBet uwine uthole 150% bonus uthole u50 bonus voucher mawuqala mawungenza namhlanje uzoyitholela nje u50 kusasa iChampions League nangolesithathu nangolesine ubheje koshaya iweekend usumnandi usunezimali zakho. I-link ngizoyifaka la bafethu joinani EasyBet. Njengoba mina ngusithembiso ngino-EasyBet mangathi mina EasyBet ungicasulile angisafuni ukusebenzisana neziponsa angisayifuni into eyi-competition. Okungenzeka ukuthi enye yamakhampani ekhompyutha no-EasyBet izoyibuka le video le. Yabo? Thola ukuthi adinga ukuthi yazi lo mjida lo uyawuphusha u-EasyBet and uphusha ngale ndlela esifisa ngayo ngathi ngasiphushela i-brand yethu. Kodwa mase ngikuphimisa mina ngithi into ethi ama-brand angisasebenzi nayo. Uyabona ukuthi sengiwaxoshe wonke lama-brand lawa angama-competitor aliyade ngisebenza nayo. Kahle kahle mina sengivele ngathatha isikhiye ngavala umnyango ngathatha isikhiye ngasiphotsa olwandle. Ngingaboni ukuthi umlomo uyadala umlomo uyabulala. Engathi ngiyafisa ngathi abafethu bengasibuyeza lesikwe ngoba bayashisa abafethu ngesibadlela umona ngesikuthathe lokho kubo nje ngokomculo wazi bayashisa. Futhi kube bekwina ama-Quantum amabili bese ngathi abawawina omabili kodwa ngoba i-competition nakho kungakuhle ukuthi sibone ukuthi ubani oyithathile nangonyaka uzayo ngicathi izobe isekhona. Kodwa mawuzothi wena manje ngokudinwa abafethu ngiyababona badiniwe kwaMaskandi eziningi izinto ezenzeka behind the scenes. Nami kulolu daba labo ngebese ngithola izintatheli zami zingitshela izinto ezenzeka ngale ngemuva engeke ngigxile kuzo la ngoba lento ngiyixoxa njengomlandeli hayi njengomuntu owazi nami umbono wami lo ka10 ngisho nje njengomlandeli ngizoshaya ngathi angazi ama-behind the scenes kodwa thina abalandeli into esiyibonayo ile wena osinika yona. Mangake kuthiwa wena Sithembiso uraphile mina ngithule abantu bazokholwa ukuthi kuthiwe ngiraphile kodwa mina mangingakhuluma abantu bazothatha ukuthi mina ngiresponde ngathini. So that's why ngithi ngithatha nami izinto ezishiwo abafowethu engiyibona ukuthi zi-wrong. Ngiyafisa ngathi abafethu nje bengasihoxisa lesinqumo lesi
ama-deals basazowadinga. Wena unganqaba i-mother of all kanti i-partnership no-Standard Bank. Ngesikhathi wena usuthe kwi-mother of all awubuyeli next year. U-Standard Bank ngokuba khona wakho as a big artist khona nawo okuzuzile kwi-mother of all. Abantu bayile ngoba nakho kukhona wena no-Standard Bank wakhona ukuyi-advertiser through i-mother of all. Kodwa wena mase uthi next year awusekho kulo mcimbi, uyayehlisa i-value i-event thizeni. Then no-Standard Bank usuya-affecteka nawe. Ngelinye ilanga wena u-Standard Bank uzofuna umuntu ozosebenza nawe. Uyokhona nokusebenza no-Standard Bank ekubeni wena usakwabalimaza ngey'nqumo zakho. Le nqumo ekanje nalento eyenzakalayo abafethu bacasukile ngiyabona. Qale nje umenzi wakuveza okwakhe le live wakhe noMgibe ugcine esefuna ukuya esethinta nokhozi. Ngabona ukuthi kukhulu okungaphakathi kumenza asafisa ukugonyuluka. Uyethu uSmoimoza abagonyuluka abantu. Kodwa engathi mase sekanje bafethu nokuthula singakwenza. Izimpi zethu sizilwe ngezenzo singayikhulumi ngoba siphila kulesikhathi sa-social media. Yabo nje ngisho ngathiwa umenzi leya video yakhe akasayifuni noma ulimit le video yakhe athe khona imncintiswana akasayifuni. Sekunzima ukuthi ayisuse online ngoba into eyenzeke i-internet ayisuki kalula bafethu. Iyokubuyela izokushaya ngisho after 10 years. Kuthiwa ngani uwe lo. Thola ukuthi ngaleso sikhathi usuyalidinga ngempela usizo, hello. So so ningixolele bafethu belibalekile lolu cingo. Thothi ngaleso sikhathi ngempela usuyadinga ukusebenza nama-competition, usuyadinga ukusebenza nama-brands because i-competition iqhaswa ama-brands. Even amasama i-award leyathathwa uMaskandi uMthandeni i-record of the year. Yebo yamasama kodwa exhaswe specifically uMtsephe Foundation. So mawuzothi wena uMthandeni mina ngisayisebenza indaba yama-awards. Already indirectly usushilo ukuthi mina ngisayisebenza indaba kaMtsephe Foundation. Kodwa one day uyidinga into edinga uMtsephe Foundation mase kuthiwa uMtsephe Foundation ufuna amacula abawu5 azobaxhasa ngandlela thizeni. Uyobusuthi yimi nje engishisayo njengamanje ngifuna ukungena. Uyothini mase kuthiwa hayi wena wathi ama-competition awusawadlali. Uthi wena ngangithi competition mina emculweni yamaskandi. Bese kuthiwa yithi esasingama-sponsor amakhulu aloyo mculo loyo. Alowo mcimbi loyo whatever. So nje bafethu kubalekile ngathi nabafowethu laba abasebenzisana nama-artist bewaqaphela impela i-PR ngoba enye into engiphathe kabi nje ngiphathe kabi ukuthi umenzi ayikhulumele ko live ezekhulume into emhlupha personally. Engathi kungakhona abantu abangabasiza noma kukubi abantu mabesiza abaculi mhlawumbe abanye bebheka imali kodwa nje khona abantu eningakhuluma nabo nibonisana ukuthi isimo sinje sihandlisheni kanjani bafethu. Ningaphimisi amagama nisacasukile. Lento isebenza kwintombi yakho, isebenza nakubalandeli bakho. Ayisebenzi ku-relationship kuphela ukuthi kuthiwa hayi ungakhulumi ucasukile. Nasempilweni nje igcina ikushaya futhi umuntu osebenza kwi-media space kwi-entertainment industry. Engathi ukucasuka kwethu singagwema ngisho kuthiwa ucasukile sikubeke ngendlela yokuthi angeke ishaye abanye abantu ngoba ngibuke nje ukushayeka kwezinto eziningi mina ngenkulumo yabafowethu. Ngaku-understanda ukukhathazeka kwabo kodwa futhi ngakubuka ukuthi indlela abakhuluma ngayo khona la asebethinta khona kabi. Ngicathi indaba kaThamara isibonisile ukuthi ukukhuluma kungahamba ibanga elingakanani and kungakulimaza kangakanani. Ingakho sibona abantu sebexolisa kanje bafethu singayibheka kakhulu. Ngicela-ke nina bafethu lapha emakhaya niqhubeke nibavotele umenzi, nimvotele futhi uLimit. Nje bobabili sibavoteleni nabanye abafowethu. Ngijabula ukubona abantu abanjengo-DSD bese eqhulwini elihamba phezulu. Abantu bayalithanda uqobo bafethu. Nalo lapha ku-number 13 ngo-BJ Walo, uLimit ngo-AN, umenzi ngo-AL, uSolwazi ngo-BO. Bafethu uSolwazi fanele simshayele izandla nje unesibindi futhi uyiqhawe akacomplain uyashawa ebuyele. Insizwa yenza njalo awuthi ngoba ushayiwe namhlanje emgangeleni bese uthi wangishaya ngoba kuwinduku. Uyofina ukubuyela ukuthi angibonanga kahle ukuthi ngishayiwe kanjani.
uphinde ubuyele nje. Ngiyafisa ngathi iy'nhliziyo zey'nsizwa lezi ey'mbili uMenzi noLimit zingathobeka zikuthole ukuxolelana ngoba manje into ey'bona sekuzoba ngathi uMenzi uxabene noLimit. Le nto-ke bafethu le yokuxabana khona iyabasebenzela endimeni kodwa ngeke isisebenzele sonke. Khona abantu ezobalimaza kunokuthi basebenzele. Yabo nje uLimit ubehamba ngephesi yakhe enhle kakhulu ejabulisa bonke abantu eSouth Africa. Futhi usewumfana omncane ade ebonisa ukuthi unekusasa. uMenzi ushaya nayo liphesi yakhe nomculo wakhe ohlukile ohamba phambili eSouth Africa. So bafethu engathi ningaqhubeka nibuyele kuma-basic, niyibambe kumculo wenu, nihloniphe umhlaba, nani nithole ukuhlonipheka bese nje niqhubeke nisebenzisana nama-brand, niqhubeke niwina ama-competition ngoba bafethu nje angeke siqambe amanga. uMenzi noma uLimit uyafisa ukuwina i-Grammy Award and that's a competition. Awukwazi ukuthi wena awufuni ukuwina i-competition. Uyafisa ukuwina la ama-BBC Award. Maningi ama-award amakhulu, angisho lama-award arobha abantu, ama-award angakwenza akuthathe akubeke ebalazweni. Niyafisa bafethu ukuwawina and kunamanje khona abantu abanama-ideas okwenza imicimbi noma ama-competition ngendlela ey'hlukile. Mhlampe ngaleso sikhathi ayothi ifika leyo competition uyobe ukufisa ukuthi engathi ngingayiwina le competition le. Mhlampe kuthiwa kuwina u-500,000 hayi quantum. Ufisa ukuthi engathi ngingayiwina le 500,000 nami ngisize kuphi nakuphi. Kodwa ngenxa yokuthi usukusho into enje kobe sekukuphoqa ukuthi ngisho kuthiwa uyathanda kangakanani kodwa uvele uphume. Bafethu ngiya-understanda okuningi nje kusuka ekucasukeni. Ngibukile live kaLimit ngabona ukuthi kusuka ekucasukeni, ngambona uMenzi ekhuluma noMgibe. Ngabona ukuthi uMgibe khona la azamkhuza khona athi ayifethu ngiyabona ngathi usuzothinta into ey'ningi. Ngabona ukuthi uMenzi naye lento ayikhulumayo isuka ekujuleni kokucasuka kwenhliziyo yakhe. Kodwa nje bafethu asiqhubekeni sibavuteleni-ke thina bobabili. Kuwina owinayo noma singavotela nombani, angikhankaseli uMenzi la, angikhankaseli uLimit. Ngikhankasela ukuthi abaculi bamaskandi leli zinga ade selikubo bengayitholi ukuthi bethi bephezulu bese kuba khona ezinye izinto ngoba bafethu ama-deals-ke ayaphilisa. Nje ngizokwenza isibonelo, uKhuzani emkhulu engaka usasebenzisana no-K7. Nginokubona-ke abanye abantu omzala laba bazilima ngizokusho lokho bethi hey uKhuzani usaphupha usegqoka u-K7. Bafethu imali le. Imali ayikhethi ukuthi iqhamukaphi, imali ayikhethi ukuthi ivelaphi, imali imali. Omthandeni masasebenza no-Abita, usebenza noKhathi, ingoba imali. oBig Zulu banama-brand basebenza noKhavela ney'mbazo. Ingoba imali le bafethu. Nabanye abaculi basasebenza abakhulu esibahloniphayo kodwa wathola ukuthi basasayina ama-deal nama-brand. Asikwazi ukuthi thina sithi ama-upcoming kwi-industry bese sifika sivala iminyango sithi thina hayi into emncintiswane nani nani. Ngifaka ama-brand ngoba ama-brand yiwo asponsor imincintiswano. Uyakhumbula i-All White kaKhuzani le yokuqala ayigcwalisa iMabhida la 2019. i-All White yayixhaswe uDrip. Uyabona ukuthi wena mawuzothi mina umcimbi i-All White angiyifuni ukuthi noDrip usuthi awufuni. One day wena uzofuna ukuthi ube yinxusa la kwaDrip. Siyabona abantu baxhasa abaculi bakithi oViyali nani. One day wena uzoxabana nomcimbi oxhaswe yiwo lo Viyali lo. Lo Viyali mhlawumbe osafuna na ukuthi uxhase ngandlela thizeni ngelinye ilanga. So bafethu engathi singaku-understanda ubukhulu benu. Nibakhulu bafethu, nibakhulu, ningama-brand amakhulu. Ningathi-ke ningama-brand amakhulu bese niyoyibulala i-branding yenu. Yebo umculo uyaphilisa kodwa ama-brand enza kube lula. Ngizokusho mina lokhu, uma une-brand unosuku oluwukuthi uyazi ukuthi le brand lama-earphone izongikhokhela nge-15. Nge-15 sekungena imali. Ama-gig nama-streams online asengena ngenye indlela ngoba phela singabantu sisahlanganisa asihlezi sinemali. Kodwa kuba nama-streams of income amaningi kwenza ukuthi impilo ibe lula. Wazi ukuthi wena imali uyenza ngomculo online, imali uyenza ngokuqashwa, imali wena uyenza ngokuthi une-brand thizeni, imali uyenza ukuthi wena usuthola i-show ozoyihosta ku-SABC noma kuphi kuphi. Lokho kwenza ukuthi i-brand yakho ikhule nekhikhi lakho likhulu. Kodwa wena mawuzoyivalela iminyango bafethu baningi abantu abalimalile kwi-industry ngenxa yento abayisho ngomlomo. Abanye baxabana nabantu aba-wrong ku-industry namanje akubuyeki izinto abazisho ngomlomo becasukile. Engathi ungathola abantu abangakukhulumela kokhuluma thina-ke nje abashana bala ekhaya emakhaya TV sokhuluma noma yini.
Kodwa nathi sobheka ukuthi asixabani nabelungu bethu ngoba phela futhi abelungu bethu, nawe njengoba ubuya lapha ekhaya umlungu wami ngoba ubuka, ngiyabonga ukuthi ubuka uzofikela. Ngicela bafethu nijoyine EasyBet. EasyBet is the best. Ngizoyifaka ngaphansi i-link ni-click bese ufaka i-promo code ethi stay 50. I-promo code ithi stay